Kuwumkhuleko wansuku zonke engiwubhekise kuwe baba ongizalayo. Ngiguqile nosisi wami ongilamayo izinyembezi zizehlela. Bese kuyisikhathi eside ubuhlungu bumkhungathile kepha namhlanje ngisawukhuluma. Amazwi ami engiwabhekise kuwe baba ongenanhliziyo. Ngangingazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyawukhuluma ngalobu buhlungu nesijeziso wasilungisela zona. Ngosuku wakhetha ngalo ukusilahla kwakutheni. Lo umbuzo esisibuza wona mihla namalanga. Hleze nabanye ngokuthola leyo mpendulo bayokhululeka. Mhlampe wawucabanga ukuthi asikulungele ukuba ngabantwana bakho. Okanye mhlampe sasiyobe siphazamisa empilweni yakho nale owawuyibona ukuthi iyigugu. Ubuke wazibuza nje ukuthi uphi lo wesifazane owamkhuleliswa. Phela usenzanga wedwa. Kutheni wasilahla wangasibuyisela kuyena? Njalo imini nobusuku nginokucabanga umndeni onami udadewethu, umama kanye nawe yiso isihogo. Kepha buka manje ukuthathe konke lokhu kithina. Nginokuhlala phansi ngicabanga ukuthi kungabe ngifana nawe yini baba ndini. Kepha konke engikucabangayo inzondo enginayo yakho. Hayi inzondo kuphela. Kepha inzondo nokuphoxeka. Beka manje ngidukile ezweni. Okungenzeka mhlampe nginabafowethu nodadewethu abadinga usizo lwami la ngaphandle. Engikusaba kakhulu sengisaba ngisho nokuthanda. Hleze ngizothi ngiyathanda ngigcine sengithanda negazi lami. Okubuhlungu kakhulu angifisi inzondo enginayo nobuhlungu ukuphumele kwabangithandayo. Phela lezi zilonda wazishiya kimi azipholi. Futhi angikholwa ukuthi ziyophola. Okuwumthandazo wami ukuthola ukuphumula nothando ngoba wena wahluleka ukudlala indima yakho. Ebengikucabanga ukuthi mina nodadewethu siyisibusiso kanti siyisiqalekiso. Namhlanje siyakukhulula hamba sikudinga empilweni yethu. Isililo sami akusesona esami kuphela kepha esabanye nabo abalahle ngaphandle. Kumzala sidinga imali kepha sidinga uthando nokubona ukuthi uzamile waba khona ezimpilweni zethu. Uke wasibuza nje ukuthi lo semgaqweni uhlaliswe yini? Yena lo ongena imizi yabantu kungani? Odayisa ngomzimba wakhe yena. Kuningi siyakwenza kepha sikwenziswa izimo abazali abasifaka kuzona. Namanje ngisasho akukuningi esikudingayo sidinga uthando lomzali kuphela.